Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Balinyazwe ngesihluko nogada bemali ngenkathi kudunwa imoto yemali eKrugersdorp iqulu lamadoda angaziwa. Sanibonani ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lani bulo khona le video. Mangoqala usiyonela elikhasi wamuyelekile igama lami ngosibonga konke wakandwandi Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Balinyazwe kabuhlungu nogada bemali iqulu lamadoda bebamba inkunzi imoto yemali eKrugersdorp ngethuba zabo 6 ntambama. Ngokumbiko okhulumela amaphoyisa uAtrenda Mathi uthe imoto le yemali yohlobo le G4S bisuka eSilver Star Casino ngenkathi ke ilandelwa iqulu lamadoda abehamba ngohlobo lemonto yaka Mercedes kanye ke ne GTI kanye ne Hyundai eBlue. Kwabe ke sekusuka khona ukuba khona ukudubulana. Kwabe ke sebebabamba unogada babakhipha ngaphandle babalimaza kabuhlungana baphinde babaphuca nezibhamu. Bebe ke sebeqhumisa lemonto bashaya bachitha nesamba semali engadalulwanga. Kuyimanje amaphoyisa abhizi aphume umkhankaso ukufuna abalisa awu12 abangaziwa abalimaze kabuhlungu bona ogada bemali ababashaye babashiya benabile induku. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngalolu daba khona lapho kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.